Lo mhlangano obanjelwe eChief Albert Luthuli Convention Centre eThekwini uthanyelwe izithunywa eziqhamuka komasipala abangu-257 kulo lonke lakuleli. Ungqongqoshe wezemali ekhuluma ngesikhathi kubhungwa ngezinselele ezibhekene nomasipala kuleli uthe bavele sebeqalile ukulekelela omasipala ngokuyisa intuthuko ebantwini. We've started a program now as National Treasury with the 8 metros. We're putting 54 billion rand in the 8 metros so that we should achieve what is called their utilities must function properly, electricity, water, and all of those things. That's a program consciously we've taken. Undunankulu wesifundazwe uThami Ntuli wethule umbiko wesifundazwe uthe kuyajabulisa ukuthi izinto kuzobhungwa ngazo kulomhlangano izinselele abantu bakwaZulu-Natal ababhekene nazo nsuku zonke. Far too many households do not enjoy reliable water, stable electricity, dignified sanitation, or clean environments. Lo mhlangano ubandakanya zonke izinhlaka ezakhe omasipala bezindawo kanye nongoti bezokuphathwa komasipala bamazwe omhlaba bazocobelelana ngolwazi.